Sengazuthi impi kaCassper Nyovest noMthandeni igcokamelisha impi esiseduze ke esiyenzeka lokho sikubona ukuthi uMthandeni igcokamelisha useqalile ukuzilungiselela ke uveze lapha ke Facebook page yakhe ke watheka yena uCassper Nyovest wamtshela ukuthi ke ngizolushaya leli data eveza lapha ke ejimini ejima showing that he's preparing for a challenge ke beke uCassper Nyovest. Ukhumbula uCassper Nyovest ke utshela uMthandeni ukuthi lalela ndoda uma unenkinga yokuthi mina ngithi iSummer Award Record of the Year bekufanele kube yathayila ndoda ke asihlangane eringini sihlubane. Umthandeni ke besethula nje for isikhathi emva kwalokho waphinde wabuya uCassper wathi ndoda ngiyacela ukuphendula ukuthi ke are you ready now for ukuthi ke mina nawe singene eringini. Umthandeni emva ukuthula nje mhlawumbe space se week uvele sewabuya ke namhlanje uMthandeni igcokamelisha ke wazoveza ke ejima wase thega yena futhi uCassper Nyovest ukuthi ke lalela data ngizolushaya leli data. Asazi bafethu ukuthi ke impi it's possible noma yikho possible but ke subscribe button siloye siyilandela nje ukuthi ke ngabe izokwenzeka na.